Into engizoyichaza namhlanje isithunywa samanzi. Isithunywa samanzi umoya ophakathi emanzini. Okokuqala loyo, umoya nje osuke uphakathi emanzini, odinga ukuphakanyiswa, odinga impilo ende kuwena. Most of the time, abantu abaphakanyelwa yiloyo moya banesikhathi eside sokuphila ngoba lo moya ulangazelela izinto ey'ningi emhlabeni, ufuna izinto ey'julile, ufuna ukwazi more about umhlaba, abantu, isimo somuntu, nendlela aphila ngayo. So manje lo moya lona udinga inhlanzeko futhi unjalo ngoba phela usemanzini, uhlala phakathi emanzini, fanele unakwe. Fanele wena lapha ekhaya uzinakekele, ungangcoliseki and ungangcoli. Uyabona? Kubalulekile ukuthi uhlanzeke, uzinakekele, uphile kamnandi, yonke into yakho iflow. Uyabo? So lo moya ulangazelela futhi uthando. Kumele uthande. Uma ungazithandi wena, zama ukuzithanda ukuze ukwazi ukuthanda lowo moya. Uyabona? Ngoba lento izoshayisana. Futhi lapho wena ekhaya uwenza yonke into futhi uyazama ukwenza izinto, uzibone ukuthi yazi nginomoya kodwa manje umile. Kwenziwa yini ukuthi ume? Ingobani wena awakazifuni, awakazinuki ukuthi kahle kahle mina into engifanele ngabe ngiyayenza ngabe yini na? Uyabo? Kumele uzazi ukuthi uba ukuqala lokho. Langazelela impilo yakho, understanda impilo yakho, focusa kuyona kuqala. Kuyima uzofocusa kulo moya lo ngoba angeke ukuthole kahle lo moya usaphukile, unamagraji, ukhuluma indaba ngezikise ndawo. And ukuthi wena impilo yakho imi kanjani, nabantu babukayo ukuthi impilo yabo injani. Nkosi yami, lo muntu umoya wakho usuphezulu engathi nami ungaphezulu. Cha. Mhlawumbe kumele iqale wena uzithole kuqala kuyima uphakamisa lo moya okwembethe. Ungakufici uhlakazekile. Uyabona? Ngiyavezelwa izembatho kodwa ningenzi lutho. Uvezela ubuhlali akubutholi. Ayikho into oyenzayo wena. Ngisho uvezela zonke izinto, uzohamba uyokwamakhelwane. Uzodwa Nkosi yami, yazi kunelitshe ezilengivezela. Cha, imfihlo. Imfihlo leyo usuqina. Usuqina nje. Imfihlo kumele uhambe nje ukhuleke uphahle lapha uthi hayi ube komkhulu izalukwazi makhehla wena namahle. Hey manje ngiyasibona lezi sibonakaliso leso, sikhuluma indaba, sikhuluma nami. Kunalezi zinto ukuthi yabo, kunalezi sembatho lesi yabona esivelayo abantu abadala. Manje ngenze njani manje lana ngoba nami ngiyasikhalela ukusigqoka, ngizibone ngensizwa, ngibone ukuthi okay manje yabona-ke sengaphakama ngiyintokazi, kubonakale ngami ukuthi ya siyabonakala manje abantu abadala. Ngingasigqoka yini manje noma ngingaphakama naso ngentabeni noma sidinga intaba, sidingani lesembatho yabo. Ubuze izinto ovezelwa zona bese-ke kube into enjalo. Mina ngihlezi ngiveza izinto angikaze ngiqhumingisa njengoba ngiyakwazi ukuthi ume lapho omkhulu bese ngizama ukubuza ukuthi awu manje no. Ngikhuluma nabantu bami abamangithi bakhombisa mina walo bathonga. Ngiyabo? Fanele ngazi ukuthi lento yami. Ngiyanikezwa, fanele ngiyamukele, ngibambe, ngingayidedeli. Ngoba mengayidedela ubonakala. So ngiyacela-ke guys ukuthi impilo iqhubeke ibe mnandi. Hlambulula umzimba wakho sekhaya, zigeze, qina. Ungangitsheli ukuthi wena ekuseni uyavuka ugezi. Awugezi nje ngamanzi akhulekeliwe bese utshela ukuthi uma uphuma uhamba ayikho into ozoyihabula. Siyahabula, sikhuluma izinto ezimbi kubantu, ususe yonke lento le nokuthi umuntu okukhuluma nawe ekuthithisa ngalendlela ongayithandi kanti unesithunywa bese-ke izinto zakhe ziba nzima. Phela umuntu uma unesithunywa-ke uzomsuka empilweni nesithunywa. Hayi nkesa mavuba namabhadi. Have uba namabhadi kube ngathi ukuthakathile kanti lutho akazange aze akuthakathe lutho. Mhlawumbe akakayazi nakwayona nje impande. Kodwa nje uyothi ehamba kumthona washawa ngempande lento manje. Kanti lutho idlozi lakho ngandlela elinamandla ngakhona. So honestly like idlozi liyanqoba like honestly. So
ngiyanicela nje, focusa empilweni yakho, zinake. Ngabe sengiyezwa ukuthi okay usuwenze konke wazama usungaphuma ngaphandle ubuzeke kwabantu bonke hayi la singathi sekushoda ukuthi ngigcine kuzethe manje shoda lo zethe ngingaka-understand usungabuza-ke, uyabona. So ngiyacela ekhaya awuzama ukuthi uma uphalaza laphayana ufake iy'thako zakho ey'ncane, yabona, ukuthi uma ugeza lapho ubone le nsipho yami ngabe iney'nongwana yini, nonke. So ufake nje izinto and nje uyazizwa uma uzwa ukuthi ayingeke ngathi nginokunuka kancane khona leli phungane, zama ukulisusa phela ngoba isona sakho asifuni ukuthi uloku unuka, yabo. Azizwani nemngcola kahle kahle, ngingazi ukuthi umuntu oxubhayo uxubhe mhlawumbe kathathu noma kabili kathathu nje guys, kathathu. Geze kabili ngosuku uma uzwa ukuthi ayingeke, yabo, geza akho cala lapho. Into yakho uma uyigqoka, uma usugqoka ibhluke lize liqine, just ukuthi kusasa uthathe okunye ukushintshe. So lento yokuphinda izinto yabona ayikho right. So isiphinda njalo ke le pijama lakho siyazi ukuthi lihle, uyashiya ekhaya, yabo. Uzama ukubheka ezinye izinto nawe, yabo, ushintshe. Uma uyabo senembobo, cha, isithunywa kumele sibe sihle, sikhazimule, qhakaza, ubone ukuthi uqhakaza, uqhazele sonke isizwe. So uhlezi u-right. So ngiyacela abantu badala, ngiyanicela baba bomkhulu lapha ekhaya, nibe bahle, yabona, nibe bahle, nedlozi, idlozi without ukuthi uze uyokukhuleka kuphahla, liyabona ukuthi lo muntu, yabo, uyangidonsa ngezinto ezinhle. So uyaliphakamisa futhi ngalapho, ukuliphakamisa-ke lapho uma wenza izinto ezinhle, nokuziphatha kahle, awuphuzi, awubhemi, awuhlali nabantu le emathaveni, wena uhlala nje ekhaya, uyazinakekela, uhleli uwedwa, avoida nje i-drama nje around your neighborhood or something. Into ey'njalo nje, get rid of it because it's unnecessary. Izinto ey'bhedayo nje, hlehlisa, wenze into. Nokudla-ke, there is food. Drink a lot of water, bra. The reason why mengithi drink a lot of water, kunabantu abanamadlozi abamethwe izinkosazane, khona abantu abahamba ney'nzuzo, yabo, zonke into enjalo. Drink a lot of water. Those people that drink a lot of water inside you, so you need to drink a lot of water, you see, because you end up losing weight like enormously. You end up losing weight. That is crazy anyway, and it's real. It's very real. So try ukuthi. So yeah, ukudla healthy. I know people, they find it so hard to choose something like healthy food. So because they think like, okay, it is a waste and it's very expensive. Like, honestly, yes. Healthy food is very expensive, guys. If you can go to Woolworths, Pick and Pay, all those type of things, like kuyabiza, olive oil, bra, kuyabiza. So yes, kubalulekile ukuthi umuntu adle into healthy. I love meat, mina. I love meat, and ngiyabona Herbalife just to get yourself thin. I don't get used to those things. I don't like them. But see, I'm trying with all means ukuthi ngidle healthy, ngiphuza amanzi kakhulu, but ngiyathatha ijunk kancane. So guys, angikho lapho, but to be honest, phahla lapha ekhaya, sebenza, khuluma nomuntu omdala, umtshela ukuthi hayi bo ndoda, hayi bo salukwazi, hayi ngeke phela. Ayi, sekuyisikhathi manje ukuthi uphakame. Uzongiphakamela-ke nje, uzongisiza nje ngoba ngifuna impilo iqonde. Uma ukuthi wena la emhlabeni uze ngokuthi uzophilisa, philisa phela, yini oyilindile ngempela. If wena-ke lapha ekhaya-ke uyabona ukuthi kumile, khuluma nedlozi lakho, beka lesibane esibovu, layithele lesibane esibovu, thethe laphayana, ulwe, uza ngephi angithi, bazokulalela. Batshela ukuthi abantu badala ngeke. Uma ukuthi khona umoya ovimba into enjalo kunina la nikhona, ngiyacela ukuthi-ke mawushabalale namhlanje ngesibane esibovu, asisibane masiphela konke kuyashabalala, bese nani ngikhanya isikhandlela emhlophe emva kwalokho, bese-ke izinto ziyakhanya, yabona. Sengiyacela-ke abantu abadala ukuthi-ke la izinto sivuleke izinto, uqaqeke amafindo nezibopho, kube kuhle, ngiphile kamnandi, ngisebenze. Uma ukuthi nina nifuna ukuthi ngisebenze, ngenze izinto ezanihlula,
mina ngeze zingihlule, ngizozenza, ngizofohla la ngingafohlwa khona, ngizongena ebumnyameni, ngiphume ekukhanyeni, uyabo? Ngizodela ngani, tshela idlozi, lizokulalela. Mina, angilalela mina elami idlozi, ngiyakhuluma, ngiyabatshela, ngiyasebenza futhi, ngiyafohla la ngingafohlwa khona. La bengifohlisa khona, phakathi, ngiyangena. Ngubani? Nginsizwa, kulodla ngonyezi lo, bade gawulezi izweni, lo gawulubheke, injalo indaba, ayethi.